Jesu Kristu uyinkosi. Kuzosa kube namhlanje ngomhla ka-11 Disemba 2023. Bengingenabo ubuthongo kwaze kwafika lolu suku. Kushaya u-12 ebusuku kwadlula. Bengihleli ngifunda izwi ngikhuleka. Kwase kuba khona okhulumayo. Wathi funani ukuphila okuphakade. Ngibese ngibuyela futhi eBhayibhelini ngafunda izwi John 17 verse 3 elichazayo ukuthi ukuphila okuphakade lokhu kuba bazi wena nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. uNkulunkulu ukwazana naye nokwazana nenkosi uJesu ilokhu ukuphila okuphakade okufanele sikufune. Sihlale ebukhoneni benkosi. Kuthe sengibona sekuzosa ngiqhubeka ngifunda izwi ngikhuleka. Ngase ngithi ake ngilale kancane. Uma ngilala bese ngibona inkosi ingibeke endleleni lapho khona bekuhamba abantu abasha. Ngihambisane nalaba abantu abasha bethi babheke ukuyokhonza uNkulunkulu, bekunenkonzo ebihleliwe, kuhlelelwa abantu abasha. Ngisahamba kule ndlela nabo bese kuba nesidingo sokuthi engathi kungaba nokukhosela, kudingeka umthunzi. Bekungathi kunjengokubalela kwelanga lapho usukudinga khona ukukhosela. Elithi izwi likaNkulunkulu kumaHubo 36 verse 7, abantwana babantu bakhosela ethunzini lamaphiko kaNkulunkulu. Kuthe kusekuleso simo sesidingo sokukhosela, ngase ngibona kuqhamuka abesilisa ebebeza sebeqhamuka nama-umbrella ezifu bazosiza, kodwa manje ngathi mangiwabheka lama-umbrella bazosiza ngawo lamantombazane, ngawabona engekho esimeni sokuba engamukeleka. Ebemabi kukhomba nabo labe bebeqhamuka ukuthi banomoya omubi. Nalama-umbrella bawaletha njengosizo kodwa ekugcineni awanalo usizo, benesimo sokuguga. Ubonakala ukuthi usizo olukhohlisayo, usizo olungaphelele, usizo olungekho eqinisweni. Obekhulumile ngingakalali obethe funani ukuphila okuphakade. Izwi likaNkulunkulu lithe ukuphila okuphakade ukwazana noNkulunkulu nenkosi uJesu, ukwazana noNkulunkulu oqinisileyo. Lolu sizo olulethwa ilaba bafana, ilaba besilisa, belingesilo usizo oluqinisileyo, bekuwusizo lwamanga. Ngingafisa kakhulu ukuthi abantu abasha uma befikelwa isimo lapho bedinga khona ukukhosela, bazi ukuthi bamele ukukhosela kuNkulunkulu kuphela nasendodaneni yakhe uJesu Kristu. Njengokusho kombhalo ukuthi abantwana babantu bakhosela ethunzini lamaphiko kaNkulunkulu. Usho njalo uDavide kumaHubo 36 verse 7. Ngabe sengisho ukuthi lama-umbrella akungakhoselwa kuwa awekho right. Saqhubeka nohambo safika lapho bebehlelelwe khona ukuyokhonza. Ngisamile sinjengabasegcekeni kule ndawo ebebekuyo. Ngibabuka bejabulelana behagana, kucaca ukuthi baphume ey'ndaweni ey'hlukahlukene kade bagcinana.
ngase nginothisa ukuthi omunye uxhume inzipho lezi ey'fakelwa yinzipho. Kuthe ngisasokole ngenxa yokuthi inkosi yangembulela ngalezi nzipho ukuthi ziye zomoya womkhathi, ngakhonjiswa inyoni enkulu ebukeka njengokhozi, ngakhonjiswa iy'nyawo zaleyo nyoni imnyama zifakwe lezo nzipho, ziyileso simo salezi nzipho ey'xhunywayo. Kungathi yizo impela zize zagcotshwa ngisho ne-Q-Tex zahlotshiswa ngale ndlela ey'hlotshiswa ngazo uma ngabe abantu bey'xhuma. Kuthe ngisasokole ngenxa yalolo lwazi ukuthi ngiyazi ukuthi umuntu ofake lezi nzipho unomoya womkhathi. Ngase ngizwa lo muntu omusha esechaza isizathu sokuhloba ngalezi nzipho, ethi naye ufuna ukuba muhle kubantu asebenza nabo, ufuna ukubukeka. Bantu abasha, ngiyacela ukuthi niqaphele, ningazikhathazi ngokuba muhle kubantu, ngoba izwi likaNkulunkulu encwadini yeZaga 31 uvesi 30 lithi ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Kepha owesifazane osaba uJehova uyakudunyiswa. Hlalani ekumesabeni uJehova, ningazenzi izinto eziyisinengiso kuNkulunkulu. Ngoba lezi nzipho ey'xhunywayo nokuyicwala konke, ukuxhunywa iy'nwele, kugcotshwe kudwetshwe amashiya, kuyisinengiso kuNkulunkulu. Kuvela esigodlweni sobumnyama konke lokho kuhloba. Pho kanjani abantwana bakaNkulunkulu besebenzisa izinto zakaSathane? Uthe lo mntwana, lo muntu omusha wenzela ukuba muhle naye kubantu, abukeke kubantu asebenza nabo. Buhle buyinkohliso bantu abasha, okubalulekile ukusaba uJehova. Jesu Kristu inkosi. Ngase ngibona sesingenile ngaphakathi sekuwukuthi sekuyakhonzwa, sekuhleliwe ey'tulweni. Bekukhona nabantu abadala, kubukeka kungabazali balabo bantu abasha, kodwa ebebebaningi bekuwabantu abasha. Behleli bonke ey'tulweni manje kubhekwe phambili ukuthi sekuqalisa ukukhonza. Ngase ngibona emuva bekukhona umama obehleli, waqala umhlabeleli edumisa. Uma ngimbheka, inkosi ibingimise nje buqamama, ngibabona bonke abantu ebebekuleyo ndawo, kuleyo yindlu. Uma ngimbheka lo mama, amehlo ami angenza ngibone ukuthi unomoya wobungoma. Ngambona enjengomuntu oshuqule ibhayi lobungoma. Ngase ngibona omunye wesifazane futhi okhulile naye, kungathi njengokuba bephelezela abantu abasha. Ubekade ehleli duze nalowo mama onomoya wobungoma obedumisa uNkulunkulu ekubeni ukhonza omunye uNkulunkulu. Wasuka lo mama wayohlala endaweni ebiphambili kunale behleli kuyona. Uma efika uhlala eduze komunye owesilisa obewubhuti nje osekhulile. Bese yambuza lo wesilisa, ethi ubani lo hlabelelayo emuva odumisayo? Lo mama bese yasho ukuthi omunye umama onobungoma nje. Bese ethi lo bhuti,
Umoya wami nje uvele wezwa ngangayivuma nengoma yakhe. Uma ngimbheka naye lo bhuti, naye ekhanda unjengamarasta, unomoya woburasta, wenzile i-dread ekhanda. Fundiswani kulombono ukuthi kuyenzeka sehlulela abanye kanti nathi kusekhona u-wrong kuthina. Futhi masiqaphele ukuthi ingoma esiyivumayo nje lo odumisayo uxhumene yini noNkulunkulu noma ungumzenzisi. Kukhona uhlobo lwabantu abazenza ukuthi baphile impilo yobungcwele uma sebesey'ndlini zokukhonzela, kodwa uma bengekho endlini yokukhonzela bahlabela abanye onkulunkulu, bakhonza usathane, bakhonza abanye onkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma ekhona ongalaleli izwi lethu, mphawuleni, ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni. Engathi ibandla likaNkulunkulu lingavuleka amehlo. Ncwadi yesibili yaThesalonika chapter 3 verse 14 ethi uma kukhona ongalaleli izwi lethu, mphawuleni, ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni. Siqaphele bazalwane ukuthi siyihlanganisa nobani. Abanye abantu beza nemimoya yobumnyama bezongena endlini kaNkulunkulu kanti abasebenzeli uNkulunkulu ophilayo kodwa bangabazenzisi. Bantu abasha, ngiyacela ukuthi beqaphele nabo ekumkhonzeni kwabo uNkulunkulu, bengazihlobisi ngoba ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Okubalulekile ukwesaba uJehova. Jesu Kristu inkosi. Amen.